Umunyu kuputshuka incwadi kaRiky ayibhalele umndeni wakhe. Nginibingelele engiphinde namukele kuyona i-channel yami ehamba phambili radio inkeza. Lami igama engumfeze kuntuthu wakho malo bathi la sibona amakomenti. Mawuthi usemusha lekhaya engizocela enze sure ukuthi uyasubscribe. Ungakhohlwa ukomenta nokulike nokushare. Abalandeli enabathanda bomculo we-hip hop basigxeka kakhulu isenzo sokuputshwa kwencwadi yokugcina uRiky ogama lakhe langempela uRicardo Muzwendlovu emakhara okuthiwa ushiye izincwadi ezimbili, eyodwa ayibhalele umkakhe nenye ayibhalele izingane zakhe. Lezi zincwadi esithole ngelinye lamaphephandaba kuthiwa ziputshuzwe omunye wabasondelene nomufi lapho. Encwadini ayibhalele umkakhe uRiky uveza ukuthi ubuhlungu kakhulu, kodwa-ke afuna umkakhe azisole ngempilo enzima abayiphila, uthi umnike uthando ledlulele, ngakho-ke angazisoli ngalokho. Uthi aqhubeke nokuphila impilo yakhe, akufihli ukukhanya bemnika khona nsuku zonke. Kuthiwa kule ncwadi lo mrapper obethandwa kakhulu nangesitayela sakhe sokugqoka usibhale kanjena wathi, ngiyaxolisa ngokuba ngumuntu ozinikelayo, kodwa ubuhlungu engibuzwayo bukhulu kakhulu ukuthi ngingabhekana nabo. Amazwi ekhanda lami awakaze aphela, ngifisa sengathi ngabe enginamandla kodwa anginawo. Ngicela ungixolele, ngikuthanda kakhulu, jabula mamatheka, konke kuhambe kahle. Manje ifundeka kanje le ncwadi. Le ncwadi eyesibili ayibhalele izingane zakhe, lapha niqala ngokuxolisa kwindodana yakhe, lapha nebefuna ufana naye wayinxusa ukuba iqhubeka nokwenza ekuthandayo. Ngobusuku obudlula uMike uthe ufuna ukufana nami laphana, hayi kangcono ngomqondo ukuphumelela okungumsebenzi, kodwa ngokukhetha indlela efanele inhliziyo yakhe. Landela okuthandayo ndodana, umhlaba wakho lona mkhulu kunanoma yini ongayicabanga. Ngekuthanda kubhala yena laphana umufi. Uqhubeka wabhala nodakazi yakhe uJoran laphana athi uyinto eyinhle kakhulu eyake yenzeka empilweni yakhe, futhi umfundisi okuningi ngempilo. Uyabonga ngokuba muhle kuye, ngiyabonga ngokuba umuntu ongikhuthazayo. Ngiyakuthanda, ngiyaxolisa, hlalani isonde lithandane, ngicela ungazisoli, angikwazi ukubuthwala ubuhlungu, ngiyakuthanda. Abathandi bomculo wabo bathathe ezinkundleni zokuxhumana laphana baveza ukungenami ngobuxoka benze ukuba kuputshwe lezi ncwadi ngoba iyinto ekhethelekile eqondane nomndeni wakhe. Bafethu bekulolu daba benginithule lona lithinta laphana insizwa ekade itshalwa namhlanje uRiky ekuyona insizwa esingekho emhlabeni mayelana nencwadi ezimbili laphana ashiye ezilobile eziqondane nomndeni wakhe. Bafethu ungakhohlwa ukusubscribe nokukhomenta nokushare nokulike. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.